Ngizwile ke kuthiwa umsholozi limdlile icala leli lokuthi ufanele ukuthi aye ePhalamende kuthiwa limdlile ke lelo cala. Ngamanye amazwi inkantolo ithi umsholozi akayi ePhalamende ngenxa yokuthi uke wagwetshwa izinyanga ezingaphezulu kweyishumi nambili 12. Ithi ke ngenxa yaloko angeke akwazi ukuya ePhalamende. Lalelani ke MK nginitshela indaba mina. Ngomhla ka-29 May sonke siyovotela iMK Party. Phalamende or no Phalamende. Sonke siyovotela iMK Party eholwa ubaba uJacob Gedleyihlekisa Zuma. MK asivoteli ukuthi uZuma ayohlala ePhalamende. Sivotela ukuthi uZuma abesemandleni. Sivotela ukuthi iMK Party umkhonto wesizwe uthole i2/3 majority so that Mr Jacob Zuma ezohlala esihlalweni samandla hayi emabhenchini ePhalamende. Uma ngabe kuwine iMK Party automatically uJacob Zuma njengomholi wayo unawo wonke amandla okuthatha izinqumo ashintshe imithetho esicindezelayo thina njengabantu abamnyama. Angebe upresident kodwa uma ike yawina iMK Party umkhonto wesizwe uJacob Zuma uzoba nepower engaphezulu kweya president ozobe ephethe. Ngoba lokho kuzobe kuchaza okokuqala ukuthi upresident kuzobe kupresident weMK Party umkhonto wesizwe. Lokho kuzobe kunikeza uJacob Zuma amandla njengomnikazi noma njengomholi womkhonto wesizwe party. Mr Mogoeng, the former Chief Justice Mogoeng angathatha abe upresident uma ngabe iwinile MK ngomhla ka-29 May. Angathatha Mr Mogoeng abe upresident. Athathe lo mfana lo ubani insizwa leya uNhlamulo. Bani uNhlamulo bani konje isibongo? Nhlapho. Nhlamulo. Lo oyispokesperson seMK. Angathatha abe ideputy ka Mogoeng. Asinankinga naloko. As long as kuyi-MK Party ewinile. Lokho kuzokwenza ukuthi iMK kube yiyo ethatha izinqumo. Ibe namandla okushintsha iconstitution ecindezela umuntu omnyama eSouth Africa naseAfrica. Lo yamthetho wengcindezelo othi uZuma ngoba uke wagwetshwa izinyanga engaphezulu kwezishumi nambili akavumelekile ukuya ePhalamende. Izoshintsha yonke lonto mekwa wini iMK Party. Uma ngabe sifuna uZuma ayihlala esitulweni sokuba upresident abese yahlala. So bafowethu ngithi mina mhla ka-29 May sonke asambe siyovotela umkhonto wesizwe lo kade ugcwalise iOrlando Stadium Saturday. Asambe siyovotela mhla ka-29 May.
bonke abantu noma ngathiwa ugqoke iskipa esibhalu ANC kodwa mhla ka-29 May hamba uyovotela iMK umkhonto wesizwe ngoba uyalazi wena iqiniso. Uyalazi iqiniso wena. Ikona nje ukuthi usaba amehla abantu. Usaba ukuthi usubo ANC yonke leminyaka osubo ANC yona. Usaba ukuthi abantu bazothini. Usaba ukuthi bazokubiza ngamagama. Lungile. Qhubeka ugqoke leso skipa se-ANC. Vele wena awuthandi iskipa, uthanda uguquko. And i-ANC ihlulekile ukukunikeza lolo guquko. Ingakho umnomzana uJacob Zuma enze i-second option. Enze i-second alternative. Yokuthi yena i-MK party ayidonsiwe ngejazi MK party. Akekho umuntu ekuthiwa Oppenheimers lapha. No Johann Rupert. Abekho labo bantu lapha. Abekho abantu aba behind the scene abelunga ama colonizers abhiza fund iMK. Ayikho lonto le. iMK iRussia, iBrazil, iBRICS. Zinto eyi-1. Zinto eyi-1. I-ANC ihamba no America no UK o London. I-ANC ezika Johann Rupert ne-DA. I-ANC ihamba no DA. Asikho lapho thina njengama MK. Thina sihamba no Putin, thina sihamba neRussia thina. Thina sihamba neRussia thina. Yeah. Thina si-BRICS, asiyona iNATO, si-BRICS thina. So uZuma owathatha iSouth Africa wayifaka under the protection of iBRICS. uRamaphosa wangena wazama ukuyikhipha iSouth Africa under the protection yeBRICS against ama-Western, which is Europe. Bafuna ukwenza iSouth Africa kube ngathi private company yabo. Wayiprotect ugedle ihlekisa, wayithatha wayifaka kuyiBRICS South Africa. Namhlanje we are the most protected country in Africa because of Jacob Zuma under BRICS. Among 54 countries of Africa, we are the #1 protected and developing country. Because of who? Because of Jacob Zuma. Lo osesakhela ikhaya elisha walibiza ngokuthi umkhonto wesizwe. Esekumele thina ke senze iqiniso phela kuye. Angithi uyena owashintsha ama-RDP ayekade one room akhiwo uMandela. Wafika uThabo Mbeki wakha o2 room. Thema ifika uZuma wabhidliza labo o2 room. Wakha o4 room abane toilet ngaphakathi. Ama-RDP kaMandela nawaMbeki ene toilet la ngaphandle lesigangeni le toilet ekuthiwa uThaca. Lelothi mawubhosha kulo uwezwa amasimbi ethi thaca emgodini. uMandela wasakhela lo ma toilet. BenoMbeki wafika uZuma wasakhela ama toilet aflashwayo kuma RDP, wakhipha asbestos ababolile, wasifakela ama tiles for free uJacob Zuma. Wasikhandela imigwaqo, wasikhandela ama clinic, wakha ama university, wakha izikole uZuma. uZuma wathatha ama mall wafaka emalokishini, ama shopping center, ama malls wawafaka emalokishini ngesikhathi sikaZuma. Ama mall agcwala emalokishini, sikhuluma nje khona oMaponya mall, kukhona oLokhuzi le mall lapho kwadi lapho omnyandu mall, kukhona yonke inhlobo, khona omega city esikhathini sikaMsholozi. Imigwaqo wayakha elungisa ama potholes. Njengamanje ibolile imigwaqo under uRamaphosa. Manje asilenzeni iqiniso kuZuma owenza izinto ezinhle kangaka. Imedia yazivala yashaya yafuna singayiboni. Mhla ka 29 May Viva